Siyanibingelela nonke babukeli nani balaleli egameni lenkosi uJesu Kristu. Kulo ibandla likaNkulunkulu kubo abakhethiweyo nabathandiweyo. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Makube kuye udumo kuze kube phakade. Amen. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imbhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sinonke nibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye kanye sibe nokuqonda. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanofakazi isambulo uJesu Kristu esekunikezile ufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuzwa ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mniningwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise ukube ngabe lokhu okuzwayo kuyafakazelwa yini umoya ongcwele ngembhalo engcwele. Njengakho konke esinishumayeza khona sinifundisa khona kufakazelwa imibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo. Ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, kuze wonke umuntu ahloluthise imfundiso asuke ishunyayezwa noma asuke ifundiswa ukube ngabe iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke sinishumayeza khona sinifundisa khona kufakazelwa imibhalo engcwele. So ku-YouTube cherisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge Baba wethu osezulwini nokuthi izwi lakhe likwazi ukusoka izindlebe zethu nezinhliziyo zethu lifeze umsebenzi kaNkulunkulu. Ake sivala amehlo, sigobise amakhanda. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Bazalwane, yamkelana umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yembhalo, umoya ongcwele ekhanyisa isibani esafika ezweni ukuba thina sibe ngabantwana bakaNkulunkulu. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambe ngobungcwele. Amen. Sanibingelela bazalwane. Egameni lenkosi uJesu Kristu umninimandla onke, inkosi yokuphila, silokhu sithula bona ubufakazi ngawe embhalo. Simbonga uNkulunkulu yena yedwa ongenamhlangabezi, ongenamboniso, ongenamphelezeli, ozakhele konke ngamandla akhe, wasibusisa ngeziphiwo zonke zasezulwini zikamoya, kuba labo abakholwayo egameni lenkosi uJesu Kristu bathole ukuphila okuphakade. Ayikho enye indlela ezulwini ngaphandle kukaJesu, ayikho enye indlela esinikiwe yokuphila ngaphandle efikeni uJesu. Ukho konke siyikho ngenxa yokuthi uNkulunkulu usenzele umusa. Ukuvuka kwakho akubona ukuhlakanipha kwakho, umusa unikiwe ukuthi uvuke, uthole isikhathi sokuthi uphinde ukwazi ukuthi umthole uNkulunkulu esandukutholakala. Asebefile bafebe bengamazi bake sihogweni,
abafe bemazi baseparadise. Bese kuthi laba abafe bemazi kepha bengamfuni noma bengayenzi intando yakhe baphakathi esihogweni. Isono sabo sibi kakhulu ngoba bona bebelazi iqiniso kepha bakhetha ukuliziba bagcwalise ukungcola kwenyama okubhubha kwakho okuholela ekufeni. Siyambonga uNkulunkulu ngakho konke asenzele kona nangabaprofeti bakhe abangcwele nangendodana yakhe uJesu Kristu ayithumele emhlabeni yona yodwa ukubizwa ofela thina zikhohlakali nezonakele ukuze sibuyisane noNkulunkulu. Ngegazi likaJesu Kristu siyasindiswa ngomoya wawukuye wamvusa ekufeni. Ngakho ke sinenkonzo yokubuyisana noJesu Kristu ayinika abafundi bakhe nabapostoli bakhe abakholwa nguye. Namanje simile kuleso sisekelo ngobufakazi obutholakala phansi encwadini engcwele kungekona ukuhlakanipha kwabantu nokuzibonga kwabo. Ngokuba akekho ongazibonga ngalolu hambo nangale mfundiso nangalokuphila esikunikiwe ngoJesu Kristu. Kepha linye igama esifanele ukulibonga, silidumise, siliphakamise, silithobele igama lenkosi uJesu Kristu. Ngakho siyambonga uJesu ngakho konke asenzele kona. Siyambonga uJesu ngomusa esithe noma sesisindisiwe safika isitha sasikhubekisa saqhuzuka sawe endleleni. Kepha saphinde savuka ngenxa yomusa. Sazithatha sazithuntutha saqhubeka ngokuba siyazi ukuthi yena akaguquki. Isitha sifuna thina siguquke ngoba waseqaleni isitha siyisela umbulali nomkhohlisi esiza kubantu abakholwayo sizobalahlekisa endleleni eqondile. Indlela yokuphila iyodwa, ungaya esikoleni, ungaya university, ungahamba ohlala esikoleni sokuba umfundisi, kepha ungenayo indlela yokuphila lesinikiwe ngokwembalo kuyefana nokuthi awunalutho. Noma unganengcebo engakanani kuyefana nokuthi awunalutho. Ngisho ungamuhle ube usaziwayo ube yi-supermodel, ubonakale ku-TV, ukwenza zonke izinto ezokwenza ukuthi udumo lube olwakho awunamsebenzi kuNkulunkulu. Ngisho ungaba nemali uphisane ngalo mali wabela abantu abampofu unikele ngomzimba wakho ukuthi ushiswe, kepha uma ungenalo uthando likaKristu awunamsebenzi. Kufana insimbi encencethayo. Leli vangeli lensindiso ukuba wena funda ukwenza into efuna uNkulunkulu njengoba injalo. Lalela, iBhayibheli sinikele ukuthi sifunde ukwenza into efuna uNkulunkulu njengoba injalo. Hayi ecabangwa yimina noma engizizwa sengathi uNkulunkulu mhlawumbe angayithanda. Ngicela unginike incwadi esambulo sahluko 19 kusukela kuverse 1. Kunezinto ekumele uziqonde ezingathandeka enyameni kodwa ziwukuphila kumoya ezenza ukuthi noma uphile enyameni kepha uNkulunkulu akwazi ukuthi agcine ukuphila okuphakade udle ifa lomhlaba. Ngeke ulidle ifa lomhlaba ungazange wena uphile ngomyalelo. You understand? Indaba yomyalelo mzalwane. Nina bazalwane nifuna ukukholwa nibe mbaxambili nxamalazi. Ngeke ukwazi ukuxamalaza. Uzokwenza lokho kubhalwe phansi noma cha. Ngeke ukwenze uma uthanda. Uzokwenza ngokuba uyakubona ukubaluleka kwakho. Yonke into ozothi uyenza uyenza ngokweBhayibheli ngoba uyakholwa ukuthi ilungile. Uzokulwela. Yabo nje ubusuke ulwela umuntu wesifazane ungashadile naye. Uzonde umuntu ungakokholwa uhambe uyofuna imithi ufuna ukumdlisa umbethele umthakathe. Usebenzela ukuthi umuntu wesifazane kube wakho. Kanjalo wena lo thando lokwenza ukukhohlakala uzomela ulithathe uliphose la ekulungeni. Ufune uJesu ngenhliziyo yakho yonke. Unikele umzimba wakho kube umnikelo ophilileyo kuyena. Kube iphunga elinuka kamnandi. Ngaloko sifuna ukubhanqa uJesu Kristu namanyala esiwenzayo. Sokho sithi siyamthanda uNkulunkulu nathi. Akekho na uNkulunkulu ungekho naye. uNkulunkulu nawe uma unaye. Uma unaye unawe. Ezo nto leyo. Onginike lapha ya incwadi yamakhosi before ngiqhubeke. Ngifuna usahluko 16. Incwadi yamakhosi yesibili. Sahluko 16. Ngifuna uqale from verse 13. Ngifuna uyifunde khona uzozwa ukuthi uthini uNkulunkulu kubantu. Hayi babemhlubukile.
yoba namanje njena kugcwele amabandla amaningi asemhlubekeni awuhlubukanga abazalwane eqala abafundisa ukuhlubuka uNkulunkulu ngoba ke njengoba mawuza la lalela mawuza la uzona mathela kwizwi ngoba izinto ezenza ukuthi nihlubuke kuNkulunkulu izimfundiso vele ezintantshe emoyeni ezingenasisekelo so zenza ukuthi ke ningahlali eqinisweni noma nihamba ngoba nibona nimaningi niya kulolo bandla lelo kepha inkinga nintantshe emoyeni usathane uyazenzela la kunina la akekho ohamba ngezwi elipheleleyo ngokuba baholi beni bakhohlakele bese nitshela sithi babuzeni phela kule mfundiso abayifundisayo bayithatha ngoba thina siliphethe iBhayibheli sikhomba yonke into phansi eBhayibhelini niyabesaba nisaba abantu ngaphezulu kaNkulunkulu bese nithi niyakholwa iBhayibheli lithi singakhethi ubuso babantu manje uma ukhetha ubuso babantu kusho ukuthi wena uyamsaba umuntu uyamhlonipha ukuthi angakudlisa ushave egameni lokuthi kuthiwa umgcojo noma umfundisi noma umbishop uzomlandela lokukhamisa akufunze upoison akufunze ubufa ngenxa ukuthi niyabasaba abafundisi bethu namagwala bese kuziwe eqinisweni niyaqala lona nilibalekele nivala amadlebe niganda amazinyo nifuna ukuyodlala esono manike incwadi yesibili amakhosi isahluko 17 verse 13 Nokho uJehova wayexwayisile oIsrayeli noJuda uNkulunkulu wayebaxwayisile uIsrael noJuda ngesandla sabo bonke abaprofeti ababethunyiwe wethunyelwa ukuzoxwayisa isizwe sakaIsrael noJuda nababoni ukuthi nabantu abangababoni ukuba phendukani ukuthi abantu mabaphenduke ezindleleni zenu ezimbi nigcine imiyalo yami yini nigcine imiyalo yami nayindaba la nezimiso zami gcine imiyalo yakhe nezimiso zakhe njengawo wonke umthetho engayala ngawo oyihlo so sinendlela ekumele sihambe ngayo mzalwane awukwazi ukuzimixa uhambe uzuba awama uthi uyakholwa wena ufuna inhliziyo yakho inamathele kulento okholelwa kuyona wena ufuna inhliziyo yakho ibambelele kule mfundiso ezokuholela ekutheni lempilo ephilayo yokukholwa ukholela kwimpilo engcwele unamathele kuyo ungezwa lutho lunye yabona ingane mesanda qala ukujola isancane ingakuzulutho ngemfundiso yobungcwele kubo kungekho ubungcwele bese iqala seyibona seyijola bese ke bafana bakubo noma uma wayo noma ubaba wakhe amfaka uswazi akukhokhishwa kwedimoni lapho ukuthuswa nje ukuthi hey pasopho ungayenzi lento kepha sikho isizathu sokuthi atshele ukuthi kuyothi usuyafeba wena usuwenze ukuthi wena usubothi usile wena usuyintombi wena usuyiqhekeza wena bakushaya bakusabisa uzoqhubeka afebe uzoqhubeka ajole uzoqhubeka ahambe vula imilenze yakhe kubona bonke abafana kakhulu ngaqala ngoba le demoni ngalesikhathi imshayelo kumsabisa nilenze likhukhumale ngaphakathi ngoba lento ufuna ukuyenza isisa ngoba manje uyenza ngokwesaba ugcine ngasesabi manje seyenza ngokungasabi manje ngoba yini vele akukhishwa demoni yasatshiswa so mayenza lento uzoyenza isisa kakhulu fana umuntu odakwayo mekade ngitshontsha ukudakwa bese eqala sekubonakala udakwa kakhulu ingakho ke sithi uma ukathi ungalazi izwi sowulazi izwi ufuna ukulifune kakhulu bantu bavukela utshwala ekseni ngo6 uyenokho emzini abantu ekseni ngo6 ufuna ubhiya ufuna imbamba ufuna isiqatha bese aphuza dakwe kushaya uthela useyinebethon uthando lwesono ukuvuka nje ekseni ukhuleke umsebenzi ukuvuka nje ukukhumbula ebili ukuthi ukhuleke umsebenzi konke kehlehliswa ukuzila ukudla umsebenzi ukufunda iBhayibheli lakho umsebenzi kepha ubhizi lokuthi ngiya uJesu nami lalela uthi uJesu akasoze wakushiya noma wakulahla uma wena unamathele kuyena ithina kumele sinamathele kuyena yena bese abe lalela onginika incwadi eJohane ngifuna incwadi eJohane esahluko 14 sukela ku verse 17 noma qala from verse 16 Ngiyakucela kuBaba aniphe omunye umduduzi
wokuba ahlale kini phakade umoya weqiniso, umoya weqiniso, izwe elingemamukele ngokuba lingamboni, lingamazi, nina niyamazi. Yena niyamazi yena ngokuba uhlala nani. uhlala nani, Uyakuba kini. usazoba kuphi? Uyakuba kini. uJesu wayenabo ngokwenyama, kepha babengamamukeli umoya oyingcwele. So yena ubathembisa umoya kumele babe nawo, bese athini? Angikunishiya Ngeke nizintandane, nginishiye nizintandane, ngiyeza kini. kepha ngizakuza. Kusho uJesu, kusho uJesu uyena lo moya oyingcwele, uyena lo mduduzi, uyena futhi uNkulunkulu. Kepha ukuthi ke ngokuba uphakathi kwabo ukhuluma njengomuntu, kepha kamoya ukhuluma njengomoya. Kuke kufuna wena nje uqonde ukuthi ubani okhulumayo uthini. Mekukhuluma umoya uthini? Umoya ukhuluma kanjani mosenyameni? Umoya wehlisa inyama ukuthi ukukhukhumalise umoya. Ukhuluma ngomoya uphakamisa uJesu, akaphakamisi inyama. Ukuba wathi yimina uNkulunkulu ngaba abantu abaqondi. Ingakho mekhuluma ke noPhilip noThomas aphinde akhulume nabo lapho. Kulona lencwadi leyo ntuzana wena usahluko 14 lo. Athi ke verse 8 and 9 and 10 and 11 uthini? uPhilip wathi kuye, Nkosi, Nkosi, sikhombisa uyihle sikhombise kusanele. uyihlo. Ngeke ukwazi ukubona umoya, ngeke ukwazi ukubona ukuthi uthanda. uJesu wathi kuye, Kepha ke uJesu ngoba ukhazimulisa ubaba uthene kuPhilip. isikhathi Isikhathi esingaka nginani? Akangazi Philip na. So fanele ubone inkazimulo kaNkulunkulu ngaphambi kokuthi wena ukholelwe uye. Kwakumele ukholelwe imisebenzi kaJesu. Understand? So ungaqondi ukuthi uNkulunkulu wenza kanjani emhlabeni, ngeke uzube nakho lokho kuyisambulo soqonda ukuthi uNkulunkulu usebenza kanjani kuJesu Kristu. You understand? Utheni uJesu? Ongibonile mina. Lo ubona uJesu Kristu ubone ubaba. Usho kanjani ukuthi sikhombise uyihlo na? Yes. Awukholwa ukuthi ngikubaba. Ina indaba lekhona. Kufanele abe kubaba. Kusho ukuthi fanele abe kumoya. Lo moya ube kuyena. Bese athini emva kwaloko? Amazwi engiwakhulumayo, Lamazwi akamoya awakhulumayo mina kini, yes, angiwakhulumi ngokwami. ayizinto lezi engizikhulumayo nami kini ngiphinda amazwi kaJesu. Lezi zinto engizikhulumayo manje kini angizikhulumi ngokwami. Ukuba bengikhuluma ngokwami ngabe ngikhuluma olunye ulimi enilijwayele enilithandayo, ezongenza ukuthi ngibe usaziwayo, ngibe uthandwayo bona bonke abantu. Kepha ngoba ngikhuluma ulimi engingalazi engingaqondi, kepha niyamazi uJesu, kepha nikhubekiswa izinto ezikhulunywa uJesu. Ngoba nakushiwo yimina nibona ukuthi azwakala kahle ngoba abafundisi benu abazisho lezi zinto lezo lenihlali khona. Nihlezi nifukamele izono, nifukamele izikhundla, nifukamele amabhentshi, nifukamele imicimbi yasemabandleni, kepha iqiniso alikho. Nifuna ukutshelwa izinto ezojabulisa inhliziyo zenu, nishaye phansi kwashunqa uthuli, udaka uyilona futhi uzoya phansi othulweni. So kumele uthathe isikhathi sakho ubhekisise indlela ofuna ukuyihamba. Uma ufuna ulizwi uzohamba ngezwi lakhe nomyalelo wakhe, kepha uma ufuna ukugcwalisa inkanuko yakho uzohamba ngemfundiso kamfundisi wakhe entando emoyeni. Vele intando emoyeni. Tshela ke ziwasho, tshela ke zibusisa uNkulunkulu akutshela akoleta zona ukuthi njengoba manje uhlupheka uNkulunkulu uzokubusisa ngemona lena. Uthi uJesu abahluphekayo nabo phila kwenu. Kokuhlupheka okuzoqedwa imali la. Akhohlupheka okuzoqedwa ingcebo la emhlabeni. Ukuhlupheka ngaphakathi kwena. The fact ukuthi lokhu ufuna imoto ebizayo, ufuna umuzi othize, ufuna izimpahla ezithize, ufuna ubucwebe, ufuna imali engaka. Ukuhlupheka lokho ngoba uyakwandisa ukuhlupheka ngemicabango yakho nangemidlenzo yakho. Bese abanayo lo mali bafuna ngaphezulu. Lokho kugcwaliseka ukuthi inhliziyo yakho ayeneli. Uzofa mawufake. Mase ufake. Konke lokho othi uyakusebenzela. Ngokuthi usebenzele ingane zakhe akunandaba mina. Baba kangishiyanga nalutho. Namanje akunalutho. Angiyilutho. Ayikini ngani ngiyikhalela imali baba bayishiyanga nayo imali ayizake mina kwazi ukuya university. Abanye baye university engathi khona lento ezongifaka ezulwini. Hallelujah. Hallelujah.
Angidlela umona umuntu ofundile nomuntu ofundayo. Ngapho ungabi nakho kwakho uJesu kufile uhamba. Ngisho ngaba lezi moto ezamasondo emhlanu, ube le moto ezamasondo ngaphansi, nemoto ethwala isondo ngaphezulu, nemoto entethe emoyeni. Ngaphandle kwaJesu uyaphansi esihogweni. Nifukamela izono, nifukamela izinkanuko. Ngenxa yokuthi ke nifuna ukuthi hayi phela siyaya nje esontweni ngiyathandaza ngiyophungula izona khosona ozosiphungula la ungafuni ukuhlukana naso. Hlukana nesono. Jesus. Hallelujah. Anike lencwadi yakhe uJohane lahluko 14 ufuna verse 17. Umoya weqiniso. Umoya weqiniso. Izwe elingemamukele. Izwe yabona into engiyikhulumayo la kunina. Abakholwayo ngempela abantu abamukela ivangeli labo bantukuntuku balizwe kepha oshaka abalizwe labo ababandayo aloko finyelele kubona zinika isikhathi nevangeli neBhayibheli lakho nalemfundiso le uzophelela emgcweleni ngoba yini uNkulunkulu uzoqongqotha ngesandla uzoshayelela yonke into exegayo izoqondisa hlala emfundisweni eqiniso uNkulunkulu uyilethile inkemba uzosika yonke inhlobo yesona hlukanisi hlala emfundisweni woza uzoloku uphindelela ulalela uphethe iBhayibheli lakho uNkulunkulu uyiphethe imbazo uyibeka phansi empandeni yemithi engathela izithelo zonke izithelo ezingafuna ukukhipha imikhiqizo efanele osishaya phansi faka emlilweni namsebenzi nje. Hallelujah. Ninamakholwa kepha nifuna ukukholwa iqiniso. Ninamakholwa mekushuya ivangeli niyacasuka. Ngoba uncamela umuntu othize. Yabona bonke labafundisi abawosaziwayo abadumile. Into edalini bathande ngoba nitshela ngemali. Oh Jesus. Yes. Ingakho bethandwa yizwe. Ingakho uJesu abakhuza ethi maye kunina uma ilizwe lintanda. Alingithandanga mina ndothanda kanjani wena? Ufundisa kanjani kanje mokuthi wena ufundisela abantu ba ube usaziwayo moqhamuka abafuna ama-autograph mina bebefuna ukungigxoba ngamatshe befuna ukungiphonsa eweni Lord Jesus. bangilengise emthini bangigwaze eceleni bangiqambela amanga balande ufakazi bamanga babukisa ngami bangihlambalaza ukuze ngithole ukuphila ngokulunga okukimi kepha nina nizothandwa abantu lemhlabeni nina nizosaziwayo. Bese nithi niyamazi mazi ngezwi lakhe. Amen. Baningi Umoya weqiniso. Izwe elingemamukele ngokuba lingamboni. ngeke limamukele ngoba limboni Lingamazi. futhi alimazi. Nina niyamazi. Nina niyamazi yena Ngokuba uhlala nani. ukuba uhlala nani Uyakuba kini. uzakuba kinina futhi. Angikunishiya niyizintandani. Yabona Ngiyeza lemifana kini. lento kanje uJesu akekho manje ngokwenyama kepha ke ngezwi lakhe ukhona. Amen. Ungalazi iBhayibheli njengoba abanye babemazi uJesu bembona kepha babengenaye ngoba bakholelwanga uye. Ungaba neBhayibheli lakho kepha ungakholwa izinto ezingaphakathi ungazenzi awunaye uJesu ngokuba uJesu ungulizwe uphakathi kwethu njengamanje njengezwi lakhe kepha ufuna ukungena kuthina. Uthi iqiniso limamukeli ngokuba abantu baxosha imikhuleko esikoleni baxosha imikhuleko ema-crash baxosha imikhuleko emsebenzini emakhaya imikhuleko ayisekho. AmaBhayibheli agcwele uthuli agcwele kumashalofu AmaBhayibheli agcwele ink ahighlightiwe ngoba ninamavesi enwathandayo ngisebenzi kanjalo. Yes, Lord. Ngifuna yena wonke glory to God ehlele kumina Hallelujah. Yes, Lord. yonke into athi uyiyona ngiyifuna glory to God angigcwalise ngakho konke ayikho Hallelujah. ngimuzwe phila kumina glory to God Jesus Christ Hallelujah. yena yedwa glory to God noma ngabe kuthiwa nguphi Yes, Lord. ngizwe yena ngingabi nakungabaza ngingabi nakho ukwesaba ezimweni zonke konke kushilo ngiyakwazi konke angiyalela kona ngiyakwenza Yes, Lord. ngimfuna kanjalo
Angimfuni mengithanda mina. Angimfuni mengizwe sengathi. Angimfuni ngoba naku kuthiwa ngihluphekile. Ngimfuna ngalesikhathi ngijabule. Ngimfuna ngalesikhathi ngihlupheke. Ngimfuna ngezikhathi zonke. Ufuna sekufuna kanjalo. Hallelujah. Ekuhluphekeni kwakho uyokhala esangomeni. Ekuhluphekeni kwakho uyokhala ezinyangeni. Ekuhluphekeni kwakho uyokhala kwaprofeti bamanga bakunika izintambo zokufaka esinqeni bakunika amanzi okubhica ngawo udonga nokuthele umuzi wakho kuthiwa ususamabhada amabhada usayithale lokhohle esayo ekunika izinto ezokujabulisa ukuthi wena mawubona izinto zenzeka kahle ubone ukuthi amanzi adalwe uNkulunkulu. Umhlaba nakho konke okuphakathi kwakhe bengizothatha iplangwe ngithi libusisiwe lithathe uhambe olubhica nami uyolimisa odongeni ngikwenza isilima mangizothatha uvaselela ngithi ugcoba ubusisiwe uzoba nezinhlanhla ngikwenza isilima. Mangizothatha impepho ngithi khuluma nabantu bakini abangasekho emsamu ngikwenza isilima. Mekuthi bayaphila mekuthi bazokunika izinhlanhla kwakumele babe nezinhlanhla bephila. Azange babe nazo izinhlanhla ngoba inhlanhla eqhamuka kuNkulunkulu. Izibusiso zonke ezinhle zivela ngaphezulu. Banike lencwadi bese seqhubeka sekwincwadi esambulo. Angikunishiya nizintandane ngiyeza kini. Ngingangaba naye ubaba nomama lemhlabeni kepha nginaye ubaba osezulwini. Uyena kuphela okwazi ukungitshela ukuthi ubaba nomama nalabo abawudadewethu nabafowethu yilabo abenza intando kaBaba osezulwini. Kepha lowo ongayenzi intando kaBaba osezulwini wegazi akayena umfowethu kamoya. Uma ngiyifake uma sekuthiwa kuvusa abafileyo mina ngithola ithuba lokuvuka ngihambe ngiyobonana nabafuthi bethu siphila nabo okungcwele yilabo kuzoba abafuthi bami bakamoya. Laba abasenyameni uma bebengayenzi intando kaNkulunkulu bayaphansi esihogweni noma ngabe thune indodana nendodakazi. Uma indodakazi yakho nendodana yakho bengayenzi intando kaNkulunkulu bayaphansi esihogweni. Uma uphilela uJesu uzohamba uyophila nabanye abafundi bakamoya ezulwini. Ngoba kuthuma wakho noma uthuba wakho uma bengayenzi intando kaBaba wethu osezulwini bayaphansi esihogweni. Ungabathanda ukufa lemhlabeni kepha uzohlukana nabo lemhlabeni. Bayaphansi esihogweni wena uzoya khona usebenzela khona. Akuncengi wemuntu futhi akudlalwa namuntu. Serious le ndaba. Akuzalwa ngegazi la. Sizalwa ngokomoya, sizalwa ngentando yendoda. Hallelujah. Sizalwe ngegama likaJesu Kristu. Jesus. Hallelujah. Singamadodana namadodakazi kaNkulunkulu. Banike incwadi esambulo. Funa understand ukuthi lithini iBhayibheli manje ngencwadi esambulo. Incwadi isambulo isahluko 19 verse 1. Yes. Emva kwalokho ngezwa kungathi yizwi elikhulu lesixuku esikhulu ezulwini lithi Hallelujah. Hallelujah. Insindiso nenkazimulo namandla ngokukaNkulunkulu wethu ngokuba ziqinisile zilungile izahlulelo zakhe. Ngokuba ziqinisile zilungile izahlulelo zakhe. Lamazwi asinika wona ayizahlulelo zakhe. Mzalwane, amazwi asinika wona ayizahlulelo zakhe. Amazwi asinika ngoncwadi yaJohane sahluko 12 verse 47 starting from verse 46. Amazwi, glory to God, esinika wona. Lamazwi nobalekelayo leBhayibheli engafuni ukulizwa. LeBhayibheli eniliphathayo kepha nenqena ukulivula. We understand ukuthi ukwahlulelwa ngalo. Bophakathi kwabazalwane kepha lento laphakathi eBhayibhelini boyibalekela. Ubusy nama-video games, ubusy no WhatsApp njalo, ubusy nama-video ka-YouTube, ukhishwa isikhathi esiningi ko-TikTok nako-Netflix. Ubumdlalo webhola, ubumculi, ubusaziwayo. Ngumsakazi, usakaza zonke izindaba zezo ezingenamsebenzi. Bese kuvulwa imibhalo kuthiwa kubhekwa amagama igama lakho alitholakali uyaphansi esihogweni. Niggas. Incwadi ngokukaJohane isahluko 12 verse 47. Yes. Verse 46 ngize ezweni ngingukukhanya. Ubani oze ezweni ukhanya ngiyena uJesu. Yes Lord. Uyena kuphela uze ezweni. So izwi
izwi alishumayelayo lona liletha ukukhanya yena inyama kusho ukuthi uhambe ekhangele ekhanya khona methiwa nathi sibe isibani seswe kusho ukuthi uzohamba ungibona ngiphanyika izibani Lord Jesus. inkulumo lejulile efuna ukuhlakanipha ukuthi wena uqonde kumethiwa ke iba isibani phakathi kwabantu ukuthi indlela ohamba ngayo mayihluke ikhombisa ukuhlakanipha ikhombisa ukwahluka nokuqonda izindlela zikaNkulunkulu uNkulunkulu kuphela oyinkazimulo thina siyisibani seswe uJesu ufika ke uzokhazimulisa uNkulunkulu uzoqala besibani bese ayakhazimuliswa Ngize ezweni ngingukukhanya ukuba yilona lo okholwa yimi yilowo nalowo eyizonto le akakholelwa kuyena yabo bengithi mina ke uzongena esihogweni uyakholwa yimina kepha bengithi mina nguNkulunkulu wakho uyakholelwa kumina uyayizonto le uma ngithi mina uzwe esihogweni wena ungakholwa awukholwa yimina kepha mina uma ngithi nguNkulunkulu wakho wena ukholwa kumina uthandaza kumina ukholelwa uJesu akafika kanjani uzoba isibani ezofundisa abantu izindlela zikaNkulunkulu uzoba isibani sokuthi sikholwe egameni lakhe ukuthi yena unoNkulunkulu uNkulunkulu uvela kuyena ngakho ke mase evuka ekufeni amandla kaNkulunkulu asenikwe yena wonke ngoba usenqobe ukufa into esehlula abantu abaningi emhlabeni ngaleyo ndlela sesiyakwazi ukuthi sikholwe nguye sikholelwe kuye esaphila kwakukholwa yizwi lakhe ukuthi abantu fanele bakholwe nguye kuqala ngaphambi kokubusendezo Ngize ezweni ngingukukhanya ukuba yilona lo okholwa yimi angahlali ebumnyameni angahlali esonweni uma umuntu ezwa amazwi ami nayo indaba le khona uma umuntu ezwa amazwi ami engawaloni ungawagcini lowo angimahluleli mina ngokuba angizanga ukuba ngahlulele izwe angizanga ukuzokwahlulela izwe kepha ukuba ngisindise izwe kepha ngizosindisa so amazwi engizowakhuluma kunina uma niwezwa niwagcina niwenza niza kusindiswa nikhishwe ebumnyameni ngokuba kufikile ukukhanya wakwamukela ukukhanya kungamagama okuphila namagama okuhlakanipha avela ezulwini lamagama akhulunywayo nesoshumayelayo amagama avela ezulwini amazwi lawa avela ezulwini uJesu uvela ezulwini hawu uJesu uvela kanjani ezulwini avala Solomon yasikhuluma ngenyama thina let's start hallelujah asikhuluma ngenyama inyama eyalemhlabeni uJesu wakhiwa ngokwenyama ngaphansi kwenzalo yakaDavide wakha uNkulunkulu inyama emhlabeni ukuba azongena kuyona kepha uJesu Kristu yena uvela ezulwini nginike incwadi yaJohane sahluko 6 ngifuna unginike incwadi yaJohane sahluko 6 kusukela kuverse 61 Yebo uJesu azi phakathi kwakhe ukuthi abafundi bakhe bayakhonona ngalokho wathi lokhu kuyanicunula na pho uma nibona indodana yomuntu yenyukela lapho yayikhona uthini pho uma nibona indodana yomuntu yenyukela lapho yayikhona kuqala niyakuthini na ngumoya ophilisayo so umoya lo akhuluma ngawo wathi uma ngivela ngiphinda le ngangivela khona ukuthi nginomoya ongiphilisayo lo mzimba lephilayo esinayo lalela uNkulunkulu wadala umuntu ngomfanekiso wakhe wambumba phansi enhlabathini uthe bese mbumbile wayesephefumulela kuyena umoya wokuphila wena unomoya wokuphila waloNkulunkulu odale wena ukuthi uphile ngomoya okuwena so uma ufa wena inyama yakho iyaxebuka umoya uyahlubuka enyameni bese kuthathwa lo mphefumulo wakho uNkulunkulu awubheka ukuthi unembeza walo mphefumulo wakho ke ngabe ukulungele yini ukuze kuyena uma ethola ukuthi wena ubufeba ubudaka ubuqamba amanga ubuntshontsha wena ububulala ubuzonda wena ubukhoza amadimoni nezithixo wena ungcolile phambi kwakhe ngoba unembeza wakho ugcwele isono so isono sakhelwe indawo lapho khona kuyintukuthelo yakhe eyakhelwe bonke abantu abangamaphikankani umlilo ozoqeda wonke amaphikankani Jesus hallelujah uzohamba ukufaka khona akakobe ichibi lomlilo sawumlilo nje ozohamba uyosha khona umlilo ongacishi nezimpethu zakhona zifi ukhona ukhala nokugedla kwamazinyo hallelujah
So manje ke uzowuthatha umphefumulo wakho ufaka khona ulindeleke usuku olukhulu okwahlulelwa kwayo yonke into ekhona emhlabeni. Nazo lezi ndongo enizikhonzayo, nazo lezi sithombe enizikhonzayo, nazo nalamanzi eniwakhonzayo niyokwahlulela ngawo ngoba yini anithandanga iqiniso anifunanga izwi nifunde izinto eziphathekayo. Siphiliswa umoya, glory to God. Asiphiliswa amanzi, siphiliswa umoya, glory to God. Asiphiliswa umoya ophilisayo, asiphiliswa iziwasho, asiphiliswa impepho, asiphiliswa iziphandla, asiphiliswa umoya. Kumoya ophilisayo inyama ayisizi lutho, inyama ayisizi lutho. Akhathali ukuthi ungabe uzenza muhle kangakanani, uzenza muhle ngeze. Uzenza muhle ngeze. Angikhathali noma ungabe uno-6 pack noma uno-8 pack noma uno-12 pack. Angikhathali noma ngabe unamashiya ahlangene namasha blue. Angikhathali noma ngabe unama-wave ahamba gijima ikhanda lonke. Angikhathali noma ngabe kuthiwa udolo machathi umhlaba umzimba wakho wonke. Angikhathali noma ngabe kuthiwa wenza izipho zakho noma ugula izitayela ezinhlwempu. Umoya ophilisayo nenyama oyihlobisayo ayinomsebenzi. Inyama ayisizi lutho. Angikhathali noma kuthiwa unama-hips. Urutha umlomo wakho abafana bebekubuka baconsa amathe noma ke mowenza izipho zakho ke noma ke ufake iwig yakho abafana bacabanga ukuthi uBeyonce. No, wena ke uzenza muhle ngeze. Glory to God. Usathane uyakukhohlisa utshela ukuthi wena umuhle ubona kuhlobisa inyama yakho. Inyama yakho izofa. Yes, God. Jesus. Hallelujah. Angikhathali ukuthi uthoma ngani mina. Amen. Amen. Bonke abafana bebuka bafuna ukulala nawe boyini ngoba yini wena vele umsebenzi wakho ukuthi ufune kulalwe ngoba usihlobisela ukuzenza umahosha. Amen. Ufuna ukuzenza isifebe, ufuna ukuzenza unondindwa. Ingakho nifuna ukufaka ama-eyebrows la, nihlobise amashiya, nihlobise ngezinkophe zokufakelwa, nifake izinzipho, nifake iziketi ezincane nezigqebhezana. Ingakho nifake izikipa ezincane eziveza amabele ngoba yini nifuna ukuba Jezebel, nifuna ukudayisa ngemizimba yenu. Nigcwele umoya ufebe, nigcwele umoya umahosha. Glory to God. Siyawubonga lo moya, siyawuqalekisa ngegama lika Jesu Kristu. Siyababiza bonke. Glory to God. uNkulunkulu bakhulule. Ngegazi lakho Nkosi Jesu. Hallelujah. Babize bonke uNkulunkulu aboshiweyo. Sibabizele ekhanyeni. Badlala uSathane. Lord Jesus. Bafundisi bemanitshela ukuthi ayikho inkinga ukuthi nizenze omahosha. Ikhona inkinga. iBhayibheli lithi ke izifebe azingene ezulwini. Iziphingi azingene ezulwini. Uma nomoya kaJezebel abangene ezulwini. Ngokuba izifebe isifebe esikhulu esonakalisa umhlaba ngobufebe sona usiphindisele igazi lezinceku zakhe esandleni saso. Usiphindisele. Amen. Amen. Ngokuba ziqinisile zilungile iziluleko zakhe ngokuba isifebe esikhulu esonakalisa umhlaba ngobufebe baso usiphindisele igazi lezinceku zakhe esandleni saso. Wena ngale incwadi yayo isambulo sahluko 19 ngifuna uverse 3. Bathi ngokwesibili, haleluya, haleluya, nomusi wazo wenyukela kuze kube phakade naphakade. Yes. Ayesewa phansi amalunga angama24 kanye nezidalwa ezine akhuleka kuNkulunkulu. Yes. Ohlezi esihlalweni sobukhosi. uNkulunkulu ohlezi esihlalweni sobukhosi. Athi amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Kwase kuphuma izwi esihlalweni sobukhosi lithi, yes, dumisani uJehova wethu nonke nina zinceku zakhe. Dumisani uJehova wethu nonke nina zinceku zakhe. Nina enimesabayo. Nina enimesabayo. Abancane nabakhulu. Lonke uhlobo iBhayibheli alikhethi umncane, umdala, unjani, ukugile, usanda kuzalwa. iBhayibheli lifuna wonke umuntu alilungele umbuso kaNkulunkulu. Abantwana uthi ke umbuso kaNkulunkulu ngowabo. Umbuso wezulu ngowabo. Uthi izingilosi zabo ezulwini zibona ubuso bukaNkulunkulu. You understand? Bathini? Dumisani uNkulunkulu wenu nina
nonke nina zinceku zakhe, nina enimesabayo abancane namakhulu. Ngase ngizwa kungathi yizwi lesixuku esikhulu linjengezwi lamazwi amaningi nezwi lokuduma. Awufuni into ebhekile lapho. Ngase ngizwa kungathi yizwi lesixuku esikhulu linjengezwi lamanzi amaningi nezwi lokuduma okunamandla lithi haleluya, ngokuba inkosi uNkulunkulu wethu, Inkosi uNkulunkulu wethu, umnini mandla onke, umnini mandla onke, uyabusa. Masithokoze sethabe, futhi masimnike inkazimulo, masimnike udumo lakhe lonke, ngokuba umshado wewundlu ufikile. Nangoke umshado, isikhathi somshado siyeza. Manje siyamenywa. Yabona wasishumayela simema abantu abafuna ukuba yingxenye yomshado. Umshado ilapho khona ibandla selizolandwa. Izwa la incwadi yaseEfesu sahluko 5 from verse 26. Ngifuna uunderstand ukuthi ke yini azimisela yona, njengoba unomfazi, umfazi wakho washadiswa egqokile ehlobile. Ehlobile ezothathwa uwena ukuthi abe ngowakho. Wayehlobe ngendlela omthanda ngayo. Naye ke uJesu ulungisa umfazi wakhe njengamanje. Bese kuthi isifebe uJezebel nabantwana baso abaningi. Iyona lencwadi yesambulo ade ifunda khuluma ngabo ukuthi bazokwahlulelwa, baphindiselwe kabuhlungu bonke abantu abangakholwanga uJesu. Abekho emshadweni bakuphi basefebeni, bazalelwe ebufebeni, abanandawo emshadweni. Amen. Abanandawo emshadweni, bayela lapho khona kuzokwahlulela khona isifebe labantwana baso. Kwahe Incwadi kwabaseEfesu isahluko sesi-5 verse 26, ukuba alingcwelise. So 25. Madoda thandani kwale, thandani omkeni, thandani abafazi benu madoda, njengoba uKristu alithandile ibandla wazinikela ngenxa yalo, wazinikela ukuze asindise umfazi wakhe, ukuba alingcwelise, wamngcwelisa, alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi, ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo elingenasihla nambimbi nanto enjalo. You understand? So kahle ngifuna ukuvezela ukuthi uJesu ibandla umfazi wakhe. Bese size emshadweni sizoba yingxenye yokuthi uJesu azoshada nebandla lakhe esezohlanganiswa nalo okwangona phakade kungasekho siphetho. Njengoba lemhlabeni ejike njengokomthetho, lo mthetho awunikile, umthetho la unikile athi ke undoda yakushiya uyise nonini amathele kumkayo babe into eyodwa. Laba sebehlukaniswe, abahlanganiswa uNkulunkulu akekho ngabahlukanisa. So uma efa ngoba lemhlabeni siyafa, ungahlukana, kepha ezulwini akho kuhlukana, bese sihlangene noNkulunkulu. Ngeke siphinde sihlukane naye. Imfihlakalo leyo nto bekayiqonda. Kodwa libe ngcwele, sifanele ukuthi sibe ngcwele, lingenacala, singabi nalo. Yayizona into efanele sisoleke. So manje mobuyela ngale kwincwadi esambulo iyakuvezela lento engiyishoyo ukuthi ke umshado wewundlu ibandla lakhe ezochazela futhi ngayo incwadi itheni. Masithokoze sethabe futhi masimnike inkazimulo ngokuba umshado wewundlu ufikile, nomkalo uzilungisele, umkalo wewundlu uzilungisele, wanika ukuba ambathe ilineni elicolekileyo. Yini ilineni? Abantu bacabanga ingubo. Bacabanga izingubo, bekhuluma ngelineni, bacabanga izingubo. So uthandi bazonikwa izingubo khona ezikamoya, hayi le ngubo sizigqoka emhlabeni. Lezi ngubo sizigqoka emhlabeni, yabona bayashamba bagqoka eMnazaretha emhlophe, ayilutho ezulwini nakancane, ayisondeli nakancane. Noma ngabe uthi ugqoka uMnazaretha onjani, apostoli ngqoka white wonke bathwani ilungiselela izulu. No, glory to God. Isikhathi senu igqoka ngaphandle ngaphakathi mfile.
Nishaba ngaphandle ngaphakathi nifile. Amen. Nihlale emkhiphithweni. Nihlale efameni. Nihlale ematshwaleni. Nifake amazinyo kufakela ocobezelayo. Nifake amawigi nipende ubuso. Nifake izikete ezithathi. Niyaqwayiza emasontweni. Anifuni ukubhabhathisa abantu ngegama likaJesu Kristu. Nikhonza abantu. Nikhonza abantu abafile. Nifake iziphandla khona emasontweni. Nifake izintambo khona emasontweni. Amen. Akho mandla kaJesu. Lord Jesus. Nisebenzela nje ukuthi menibona ngene phakathi kwabantu ukuthi yabo le bandla abeligqoka kahle. Ligqoka kahle la. Kepha leline nemhlophe khona bangaba inuke. Yes, Lord. Iline nemhlophe. Amen. Yes, Lord Jesus. Into line lishela incwadi. Wanikwa ukuba embathe ilinene ecolekileyo. Iline ecolekileyo. Elikhazimulayo. Elikhazimulayo. Elihlanzekileyo. Elihlanzekileyo. Ngokuba ilinene Lelo licolekileyo. lile licolekileyo. Liyizenzo. Liyini? Liyizenzo. Liyini? Liyizenzo. Liyini lineni? Liyizenzo. Ilinen lemhlophe yini? Liyizenzo ezilungileyo zabangcwele. Ngomtshela uconga impahla zokugqoka. Hallelujah. Umoya ungcwele kumele sigqoke. Yes, Lord Jesus. Glory to God. Hallelujah. Iwona kuphela. Kumele sigqoke. Amen. Fanele simembathe. Yes, Lord. Yena yedwa. Amen. Ngesenzo glory to God esilungileyo. Amen. Nina ngicabanga impahla zokugqoka ingakho emhlabeni begqoka impahla ezimhlophe. Azinomsebenzi. Yes, Lord Jesus. Ngifuna ukukhombisa ukuthini uJesu ngabaFarisi abantu ababehloba ngaphandle. Nika incwadi yaMathewu sahluko 23. Lapho khona uJesu ebakhuluma abaFarisi bahloba ngaphandle, bafuna ukubingelelwa. Bamile bakhuleka imithandazo engapheli ukuzenzisa nje. Do you understand? From verse 7. Nokubingelelwa ezizawini. From verse 6. Noma from verse 5. Kepha imisebenzi yonke yabo bayenza ukuba babonwe ngabantu. Imisebenzi yabo yayizolenshoyo. Imisebenzi. IBhayibheli ngalikhuluma ngemisebenzi egqokiswa ilineni. Ngapho abantu abahloba ngaphandle emhlabeni benzela ukubonwa ngabantu. Bese njeni? Ama-phylactery abo bawenza abe banzi. Bagqoke izimpahla ungaze ubone ukuthi wena labantu bayezulwini bonke. Sukela kumfundisi ugqoke uzufake nezigolide. Uyabona ukuthi usenza uJesu emhlabeni. Imisebenzi yokulana abafazi babantu, imisebenzi yokuthwala ngebandla, imisebenzi yokunika abantu amanga nongashumayela iqiniso. Ama-phylactery abo bawenza abe banzi, bawenze abe makhulu amachopho. Ungaze ubona abantu behuthula impahla ezimhlophe emhlabeni behamba ngempahla ezibizayo noma impahla ezinhle ezicolekileyo emhlabeni. Bazenza abapriest. Hallelujah. Amachopho ahamba lapha ngathi unkosikazi emshadweni umfundisi. Nina ngoba nibona bayahamba nje nibona ukuthi hayi abantu ngempela abagcotshiwe ezulwini. Sebenzi kanjalo. Akhona oyedwa uhamba noJesu wenza lonto abayenzayo emhlabeni. Abantu ababasikukhumezayo emhlabeni. Abantu laba baziphakamisayo emhlabeni. Abantu bakholosela ivangeli bese babuke mina ngathi mina nginenkinga mina glory to God ngingabethe. Yeah! Glory to God yena yedwa phela futhi. Ngifuna omunye. Hallelujah. Hallelujah. Ninganthatha lemfucuza imfundiso zenu ndize nazo. Ngifuna lezo ngifake ezulwini. Amen. Bathanda izindawo ezingenhla ekudleni. Ngithanda izindawo eziphambili ekudleni nasemadilini. Nezihlalo eziphambili emasinagogeni. You understand? Nokubingelelwa ezicawini. Bafuna ukuloko ephanisela izandla babingelela obama celebrate wentshela ngalabafundisi bena bamanga. Basebenzela nje udumo emhlabeni. Nokubizwa ngabantu ngokuthi rabi. Bafuna ukubizwa ngabafundisi, bafuna ukubizwa ngomaster, bafuna ukubizwa ngamagama aphakemeyo acolekile. Abanye basukela igama lokuthi nje ngoba igama lithi umprofeti, umuntu engathi usondlele noNkulunkulu. Umpostoli, hayi nami ngithi umpostoli bazobothi hayi ngempela ngidonyewe. Anginandaba nalo magama. uJesu uthi lapha kusahluko kuverse 11 olencwadi. Ngifuna verse 11. Kodwa omkhulu kimi. Yapha omkhulu kunina. Akabe yisikhonzi senu. Yapha omkhulu kunina. Akabe yisikhonzi senu. Omkhulu phakathi kwabantu abakholwayo kufanele abe yinceku, abe yisikhonzi njengoMoses. Ngoba noJesu uthi lapha kwincwadi yaJohane isahluko 13 ngifuna uverse 7 noma verse 6. Incwadi yaJohane isahluko 13 ngifuna uverse 6 noma verse 7. Ngifuna uJesu waphendula. Yes. Wathi kuye,
lokhu engikwenzayo lokho awukwazi ekwenzayo manje. anikwazi manje. Kodwa uza kuqonda emva kwalokho. Yes. uPetru wathi kuye, Yes. awusoze wageza izinyawo zami naphakade. Yes. uJesu waphendula wathi, Yes. uma ngingakugezi Uma ngagezi awunasabelo nami. awunasabelo nami. uSimon Petru wathi kuye, Nkosi, Yes. akungabi izinyawo kodwa kepha nezandla nekhanda. Kepha makube izandla nekhanda. uJesu wathi kuye, Yes. ogeziweyo kadingi lutho kuphela ukugezwa izinyawo, Go ahead. kepha ugezekile wonke. Go ahead. Nina ke nigezekile, Nina ke kodwa igezekile. kodwa angisho nonke, Go ahead. ngokuba emazi obeza kumkhaphela Yes. kungalokho athi anigezekile Go nonke. ahead. Uqedile. Esegeze izinyawo zabo, Esegeze izinyawo zabo. wathabatha izingubo zakhe, wabuye wahlala wathi Wathini? kubo, niyakwazi yini engikwenzile kini Cha, na? babengakuqondi. Ningibiza nithi mfundisi, Nithi mfundisi, Nkosi. Nkosi. nisho kahle Nisho ngokuba kahle ngoba ngiyiyo. ngilokho vele. Uma ke mina Uma ke mina inkosi inkosi nomfundisi nomfundisi ngigezile izinyawo ngigeza zenu, izinyawo zenu. nani ke nifanele kugezana izinyawo. Wabantu bekhotha izinyawo zakho bekuphakamisa bekwenza uNkulunkulu wabo ngezingubo ezamachopho amakhulu. Wani naloke nikhotha bela abafundisi abazenza izikhulu. Bangeke bazithinta izinyawo zabazalwane oba zinamagciwane kunamagciwane kunama germs. Kunama germs engakanani ngalesa sikhathi. Yini ekwenza uzibone uspecial. Ngokuba ngininikile isibonelo. So, mathiwa omkhulu nina makabe isikhonzi kusho ukuthi umuntu othiwe uyena ungcwele kufanele abonakale ngemsebenzi hayi ngokuthi agqoke kahle. Ugqoka kwakho kahle emhlabeni akunamsebenzi ngoba ufana nabaFarisi. Wena ngale kwincwadi eSambulo. Sesiyavala. Ugqoka kwakho nokusonka kwakho emhlabeni uthi esontweni noma enkonzweni akunamsebenzi. Ubhekwe imisebenzi yakho oyenzayo. Amen. Incwadi iSambulo isahluko 19 verse 8. Hayi uyashumela nje iqiniso ukuthi nje indlela okhuluma ngayo anginandaba nendlela engikhuluma ngayo wena thatha iqiniso lokuthi uyalifuna ulandele lona hluka namphansi wena lo enibheke mina ngakho ningasindiswa ngakho ningafuni ukuhamba ngeqiniso ngoba lokho enibuka mina usathana uyakuvala amehlo Uqalekisa lo moya ngegama lika Jesu Kristu. Haleluya. yelo demon lahlukane nawe libize uyakholwa biza idemon lenkanuko nedemon lenkani utshelele ukuthi malehle umzimba wakhe ithempeli likaNkulunkulu usofanele ukubuswa iqiniso wena wayini kubamba kabi iqiniso Wanikwa ukuba embathe ilinene elicolekileyo, yes nelikhazimulayo, nelikhazimulayo nelihlanzekileyo, nelihlanzekileyo ngokuba ilinene elicolekileyo elineni elicolekileyo izenzo ezilungileyo zabangcwele. ilona lineni leyo bethi uJesu kenza kunika thatha igolide kumina thenga igolide kumina elihlolwe emlilweni so uJesu ukhazimula nje bezobanika ilineni nawe uyigqokile lelineni le lelineni nje uyigqokile nje yena lelineni ikhombisa ukuthi ungcwele ayinasibala ayinalutho yini unebhande legolide esifubeni ufake umkhale wakho ocobezela wegolide othi uyinkosi yamakhosi manike Yayisithi kimi loba ukuthi bala ukutheni babusisiwe abamenyelwe esidlweni somshado wewundlu. ubiziwe ngezwi uyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi uyakholwa ukuthi uJesu Kristu wafa wavuka uma ukholwa usho ukuthi wena uzokwenza konke akushilo gcina imiyalelo yakho uhambe ngemfundiso yakho uphelelise emgcweleni ubusisiwe uma ke wena uhamba ngezwi lakhe ufika ungene ezulwini ngeke ukuthi ungene ngomnyango ngoba ububiziwe uphethe isimemo sokuthi nomenyiwe Babusisiwe abamenywe esidlweni somshado wewundlu. uthi uJesu kwase kuba khona isikhathi lapho khona kwakunedili nomshado kwamenywa abantu kwathunywa izinceke uzahamba zabiza abantu omunye uthi hayi mina ngibhizi ngisobheka umhlabe nguthengile hayi ngibhizi mina nebhizinisi lami angibhizi mina nalokho bahamba isikhonzi saba sotshela umnini webandla wendlu ukuthi hayi bayanqaba wathi hamba biza abantu lapha emgaqweni phansi naphezulu beze abantu bagqokiswa ngendlela efanele kese begqokiswa ngendlela efanele kwasethi uyangena ufica omunye ngaphakathi ogqoke ngendlela engafanele wathi wena ndoda ungene kanjani la
wangazi uzothini wathi mthatheni mbophele izinyawo nezandla nimphose ebumnyameni bobumnyama ngoba yini bonke akekho umuntu ozongena ngopoto ezulwini bonke abantu abangahambi ngale ncwadi le bayaphansi esihogweni uzuyaphansi esihogweni angikhathali ukuthi ngabe ubani nami uqobo lwami uma ngapheleliswa ngale ncwadi ngiyaphansi esihogweni yoba kubi kakhulu ukuthi ngime la ngishumayele ngikhala izinyembezi kube manzi phansi yepha egcine ngesihogweni ngenxa ukuthi ngihlulwe ukulawula isono ngengezwe ngishumayelayo Anike incwadi yazenzo 2:38 bonke abantu abafuna ukuphuma emabandleni amanga bashiye izivatho bashiye nezikhundla bashiye nezikhundla zasemakhwayeni nishiye yonke lemfucuzelo enibambelele kuyona engeke izinifake ezulweni lizofuna izwi nemisebenzi kaNkulunkulu ekuyiyona ezoholela ekupheleni manike uthela uPetro phendukani yiloyo naloyo abhaphathizwe yilowo nalowo afuna abhaphathizwe egameni lika Jesu Kristu yes kukho ukuthethelelwa kwezono zenu khona niyokwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele yes ngokuba isithembiso ngeseno nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathini zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo zisindiseni mawufuna insindiso wena uthatha isinqumo sokuthi uhambe ngezwi likaNkulunkulu uhlukane nokuthi ubani uthini ngoba uzohamba uma wedwa esihlaleni sikaNkulunkulu sobukhosi uyawaphambi kwakhe lapha wahluleleke imisebenzi yakhe wonke umuntu uzokwahlela imisebenzi yakhe akekho ozokwahlela imisebenzi yomunye so zisize wena uzisindise wena kulesizukulwane esibhubhayo uthatha ivangeli uhambe ngokuphila okuqondileyo okwabelwe uNkulunkulu ngamazwi akhe aphilileyo uJesu Kristu uyinkosi siyambonga ngalesikhathi asinike sona nomusa wakhe asenzele wona aqhubeka akhazimule njalo size siphinde sibonane uNkulunkulu evumile kusasa ekseni Jesu Kristu uyinkosi siyambonga sivonga umkhuleko Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu namandla izwi lakho liphilile Nkosi siyacela moya ngcwele ukuba lisoke izinhliziyo zethu lisoke Nkosi amadlebe ethu kamoya yonke imimoya Nkosi edala ukuthi singafuni ukulizwa izwi lakho iqalekisiwe ngegama lenkosi uJesu Kristu siyayiphulukisa siyayikhomanda Nkosi leyo mimoya ukuba iphume emzimbeni yethu sizwe wena ukhuluma moya engcwele singabheki umuntu kepha sibheke izwi lakho uNkulunkulu onamandla sihlolisise ngokombhalo masiyibiza ngabantwana bakaNkulunkulu siyabonga Nkosi uJesu kuba wena uyisibane esizile emhlabeni ukuba ngithina Nkosi singahlali ebumnyameni siyacela moya engcwele ukuba lelo bandla elehla ngosuku lePentecost lehlele empulweni zethu Nkosi ngokuba likhona singene sibe ngamalunga alo Nkosi sizalwe ngomoya nangeqiniso sigcine imiyalelo yakho nezimiso zakho nengeqiniso Nkosi uJesu Kristu siyabonga uNkulunkulu onamandla ukuba wena wedwa uyingcwele uyinkosi nomsindisi Nkosi uJesu mayenziwe intando yakho empulweni zethu ukhazimulise wena wedwa moya engcwele uKristu Jesu oyinkosi nomsindisi manje naphakade amen